I don't know if this is a fact or what, but then it turns out that in Zulu vocabulary, there is no umfazi. There is no umfazi, which is apparently is a curse word. Daba Okokuqala ihambisana nje, igama elithi mfazi alikho kwaZulu, liyinhlamba. Kanjani? Kanjani? Ngoba ngeke KwaZulu Wena ugane igolide nje. KwaZulu khona umalokazana, khona unkosikazi, khona umlobokazi. Khona umlobokazi. Akekho umfazi kwaZulu, akekho umakoti kwaZulu. Ulimi lwenu lwase-England. Obani abaqhamuka nalolu limi, baba, lokuthi khona Fana umfazi? nalelo lelo lithi umakoti, umakoti. Mina Umfalela ngicela ukuzwa amakula, lapho. Amakula afike nokuthi ke khona ethi ukoti koti. Phela lokho kwakuthiwa vele, lokho ngiyaku-understand, kuthiwa koti mase kuteketiswa, sihlezi nje, kuthiwa bizana ukoti. Hayi. Hayi. Ngeke Mark Mark ontie, Mark ontie, Mark ontie. Babuzwide. Mark ontie, base bethi abantu bakithi Make ubobaba on tea. ubobaba babengenandaba. Oh, Babengenandaba abakuzetile. nalesingisi nini enikusona, babengenandaba naso ngoba babazi ukuthi sizofaka into embi. Babebiza noma kanjani igama lesingisi. Ngisho urailway babevele bethi kwaloliwe. Ngisho umasipala bevele ukuthi umunicipality, bethi umasipala.